Siyabingelela obingelela baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile. Namhlanje sinabantwana esinabo ku YouTube channel yethu ubunyanga basendulo. Sine channel futhi ngapha ku Facebook ubunyanga basendulo. Sicela usinike nakhona nibone ukuthi yini eyenzekayo. Bantu bakithi baba udokotela baba Sizwe wajalo ufana pleasure khulumelo. Nina ke enithi nifuna ukuzoshutha la e-channelini kababa udokotela? No. We don't allow anyone this time. We did that before and then we paid a huge price. Abantu were talking about things abangazenzi angaze bazenza futhi, and thereafter that all backfires back to the channel. Ngalondlela anyone I repeat, anyone, all those people who says baba udokotela, I want to come and shoot on your channel, the answer is no. I don't allow anyone, and because abantu bakhulume izinto ezinkulu abathi bazenza. Mase kufuze ukuthi zibe practical yonke lento bounce back ize kumina athi baba udokotela lo muntu ngambona kwe channel yakho manje ke sinenkinga senze njani ngalo ndlela ke I don't do it. Ubunyanga basendulo asifuni ukupollute. This is our channel ubunyanga basendulo kushutha mina kuphela nabasebenzi bami kuphela. People that you see here are people who worked for me, who worked for me, or who work for me. Siyakhulula isingisi ufuna ngifundisa yonke into. There is difference between work and worked. Worked is somebody who was working for ubaba udokotela, or work or somebody who is currently working for ubaba udokotela. These things has to be illustrated and keep on repeating to you. We are unfair. Udlala ngampela manje. Bantu bakithi ake ngiyichaze ke lento lena. Uma ukuthi wena uyizwile manje kobe uyizwile, kodwa futhi uma uthi awuyizwanga, it is not my fault. I-address yethu, it stands like this. We are on number 72 Dennis Harley Street. Put that down. Number 72 Dennis Harley Street. The name of the building, it is called Nedbank House Building. The floor, it is 19th floor, suite 1904 to 1905. Yilapho ke usuke uzosi thola khona. That is our place of practice. Asingenene ke emsebenzini wethu ke namhlanje nake. Our topic stands like this. Monkeys. Put banana and money and see. The monkey will take bananas. There are people who behave like monkeys now. We will talk about that. Ginento, yabona khona into efuna siyikhulume. Asivumelane nje ukuthi la eminyangeni siphethe imithi akona amapage eBhayibheli lawo. Lana into esiphethe thina siphethe umuthi. Akona amapage eQuran lawa. Akukhala unyala nala. Lana kuphethwe umuthi. Sikhuluma ngomuthi regardless ukuthi khona ezinye izinto ezingasebenzi. Mase sicabanga umuthi sibona kuyiyona into best. And isolution yami umuthi, mina ke isolution yami akuyona into umuthi. I repeat, eyami solution isemthini. I've worked anything else engisizile but proven ukuthi mengifika emthini la ngifike ngisizakale khona ke. Kinento engifuna ukukunika yona. Uyambona lo muntu njengoba siye ephasikeni. Izo nje ngichaza manje. Njengoba siye ephasikeni akumkale. Uvese na ukulindele ukuthi uzomdlisa usetsheliwe ngawo. Kanti uzomshanga umuthi. Uyazi uma uzoshaya umuntu ngomuthi ufuna umshaye esigabeni sokuthi usevikile. Mshaye evikile awe nenduku zakhe. La vike khona. Fika njena umxhawule. Fika nje umxhawule phela, xhawule nje kuphela. Uma wamxhawula, muzo hamba yokakela esidulini. Uzoshona. What did I say? Uzofa. Ngoba nje waziya kuma elections 2026 kunabantu ofuna bangayi. Uma ungakwazi ukumxhawula, cela usibanibani ukuthi hey bafo, lo muntu ungibhekile lo muntu ngiyambona ngathi uyangibona, wabona akakwazi. Hamba ufike umxhawule. Angiyi mina ngoba mina mengikhona uzobe ngibhekile and efuna ukubona futhi ngikhuluma nobani. Angizuya, hamba wena ufike umxhawule. Uma ebuya lo muntu wakini kunento engizothi mina yenze. Uma esemxhawulile, wena uzobuhlele emotweni. Salukwazi. Uzofika enze kuwena ngoba ufuna kumeqeda ukumxhawula straight eze kuwena. Isandle ngasigezanga. Sifike senze lento le. Wena musa straight
uyahamba ngakusasa uyobhoshela esidulini uzoshona lo muntu uzoshona lo muntu lezi zinto lezi angifuni ukuthi sibe diluted. It's a religion of the foreign people because we are currently serving the religion of the foreign masters. And angifuni si dilute iloko. Ngoba njengoba sizinyanga isenze into yase-Afrika yendabuko la kuleli izwe ayenziwa okhokho bethu. Impi yonke yasesandlwane yaliwa ngomuthi. Impi yonke yaseNcome yaliwa ngomuthi. Impi yonke yasoLundo olumahlekihleki yaliwa ngomuthi. Manje kangifuni mesikhuluma ngomuntu ubesathi sikhuluma nento efika noJan van Riebeeck. Ayikho into epholisa inkaba ngaphandle komuthi. Umuthi ke lengikhuluma ngawo. Ngifuna lama message lokho ekusendela wona. Okuwa screenshot namhlanje. Uze nawo kuba udokotela. Uwa screenshot la kade kuthuka khona i-screenshot uze nawo kuba udokotela. Uma ufika la kumina ngifuna uyincuzule uWW ifike isimfamfam. Sizobe sesihlanisa nomuthi. Mase sikhanyisa ikhandlela elimhlophe. Mase sikhanyisa ikhandlela elibovu. Mase siyambulala. Mina ngifuna ukuthi umuntu akuthuke kube sakathi uthuka isidindi. Baningi thina abantu esibaziyo abafela ukuthi bathuka abafundisi. Kunabantu abathuka abantu abakhulu la namhlanje bafile. Ngamthuki kumuntu ongamazi. Ngamthuki. Ungamthuki umuthi ngoba uthi wena ayawuthakatheki ungamthuki. Ngamthuki futhi. Amandla omkhatha wefani. Amandla omkhathi ayakhompyutha. Awefani anama legions anama kingdoms angefani futhi. Akekho umuntu onamandla amakhulu kunomuntu kodwa ungamthuki umuntu ongamazi. Thuki nje umuntu ongamazi ungamthuki nje umuntu ongamazi. Noma ngabe umthandi kodwa umbona njalo ehleze ekhuluma ku social media ungamthuki ngoba umazi. Mkhulu kunawe angakuqasha usebenze kuyena. Buka umuzi wakhe, buka imoto zakhe, buka abasebenzi bakhe. Nawe unga-absorbeka kwi-staff member sakhe. Usebenze uhole futhi imali kahle. Ungamthuki umuntu ongamazi ubuzokubulala. Uzokubulala. Yeah. Ngifuna ke senze nje nakhe. Sizofika siwakhe lo muthi wakhe lo muntu mase ngithi mina screen uyakuthuka screenshot nje message. Akuthuke kuyona. Manje babudokotela akasangisendile message kodwa lo muntu lona uyimoshile impilo yami uyimoshe kakhulu impilo yami njengamanje uthathe isithombe sami namagama ami wawasenyangeni eBackville mina ngizotshelwa umngane wakhe obethi uhlebela omunye umngane wami lo muntu omhlebela uyangazi yabona lana kule level sikhuluma ngomuntu othi baba udokotela umzala wami ngitshela ukuthi uthathe isithombe sami wasesenyangeni ehlangene nomngane bafuna ngife angazi ngenzeni ngoba nginalutho ngiyayisebenzela ifamily ngiyayisebenzela government angisebenzi kodwa namhlanje ngifuna ngife babudokotela ngizochitha inkomo ngifuna ungisize ngithi mina ngizosiza ngizokushayela inja mina eshawa nje yayilisa yashawa inja mkhulu yashawa ngena kwilokhu awu understand ngena ku WhatsApp wakhe ngizothi ngithe manje kuwena uzothola isithombe sakhe lapha ku WhatsApp uzothatha screenshot asingavuma ngithi thatha ifoni yakho ushoot. Thatha ifoni yakho uzena ushoot. Uma usuyaziprinta uze naso kuba udokotela. Lana abaningi abantu besilethela izithombe ethi ashaye lo muntu ashaye. Uthi uyayithatha lento uyayifaka emakhosini ifike ngavumi. Uthi uyayithatha kodwa le noma ngayithatha ngise kuphi izofika ikhahlele. Bese siyamshaya. Mase imshaya asuyeke usidumbu uphuma endlini. Qoka siya enyangeni. Sifuna ubulwembu awuzuthi ngithini kuwena ubulwembu the spider web uyabo the spider web sifuna lobo obusehlathini hayi lobo obusendlini ngoba awukwazi ukushaya umuntu owumaster funa umshaya kodwa kungene intambo zolwembu mase ziyambamba intambo zolwembu mase imbamba imithi yonke yakhe isizobanjwa ulwembu ayithumela kuwena endlini uzothi avuka kunobulwembu bukhona buthe athi uye toilet ebusuku ezihanje obulwembu kanti hayi sekuyintambo zolwembu sezimbambile uyahamba emhlabeni lo muntu uyahamba emhlabeni lo muntu mina angithandi ukusukela abantu bangisukela ngiseSalisbury bubhisa ngenduku babubhisa ngenduku
ababhubhisa ngenduku ngangashaya ngaze ngashaya umunye wayesetower ngangise tower A, tower B, tower C, wayesetower C bhubhisa ngenduku engithatha kancane wathi uyazama lo lana etower B nawo waphela ke igxolo yena phela kakhulu igxolo uyisibhaqo siyasifaka thina isibhaqo siyasifaka mkhulu asisoli futhi asixolisi siyasifaka nje isibhaqo kodwa asasukela abantu mina ngipatient in a sense that ngimbekezela umuntu bazi bathi kodwa babudokotela unjani bamdokotela kanti unjani ngithi naye lo muntu right why ngithi right ngenzela ukuthi mina ukuthi mhlambe bazosebenza inombolo kumina bangabambi lutho ngokwelokishi kodwa kusala ngizomshaya vese nje vese this is babu dokotela bese sizobajabula mfana umhleje ekhehlela umlungu bantu besifazana ngizokunika lento uzoyicaba nje la ngenhla kancane kwamadolo ngenhla nje kancane kwamadolo kodwa ngaphakathi manje ngayi ngaphezulu ngenhla kancane nje kwamadolo uma usuyicabe embilaphini kuma lymphatic glands uyicabe khona uma usuthole isprite uma usuphuza isprite uma usuyakuyena umuke walala naye wenze lento kunemfinyezi laphana kunayo yonke into kunoma hoga kunamphame ephucu ayikho into engifakwanga laphana kunombedle zifakiwe lapha yana inhliziyo yemfene ifakiwe lapha kulento ocatshwa ngayo lento yenza ukuthi umuntu wesilisa angathi nda lo muntu wesifazane njengoba wena uhamba manje uyosebenza ePolokwane usuka le Eastern Cape shiya lento uyifakile kuyena uyozobuya emestobhini ngeke akazakuhluphe kodwa funa wazi ukuthi you are more likely to be killed by uyena mhlazana uthi uyamshiya umuntu uyamshiya yothi ungishiya mina usungizalise ngani uthi ngothatha bani sekunengane ebenengane yodwa uthi uyamshiya nengane ezimbili ethi njengoba nengane ezimbili uma ungishiya uthi ngothatha ba uma umshiya ngenangane njengoba usuka walala nami nje iphi indoda esawuphindelana nami mina ngazi wena ngaqala wena ngazi wena lo muntu ke loyo funa wazi ukuthi this is what is going to happen uzokubulala bantu bakethu babo dokotela babo sisiba ujabulile umfana muhle ungathi uyikhehla lomlungu ungumzukulu kodwa kamancikezi asenze nje nake ngifuna ukuthi sikhulume ngonyabhanga sikhuluma ngonyabhanga oil sikhuluma ngomamiliyoni sikhuluma ngesigubhu esikhulu isigubhu sabantu badala lana lento ngifuna uyiabsorbe kahle ngikhuluma ngonyabhanga u15,000 u3500 ngikhuluma ngomamiliyoni u15,000 kokubili ku18,500 uma sikunika ke kanjalo lento ke ngiphinde mina ngikucharge u1500 okwenzela lento wena uzozenzela yonke into uma mina ngikwenzela mina wonke lo msebenzi uba u20,000 rand ngicharge 1500 okwenzela ngizokwakhela iqiniso ngokuvuswa kwalendoda le ewumamiliyoni umamiliyoni ufuna uthole ithuna lomlungu owayine history yokuba nemali that's number 1 umamiliyoni ufuna umgqibe ethuneni hayi ebusuku umgqibe emini that is number 2 wena uma uthi akungeneke emathuneni ungangena ebusuku kuphela which means we are defying the ethics of umamiliyoni ufuna ugqibe emini ingakho ke mina ngine access okungena emathuneni alike ithuna ngangena lona mina ele Juda siyaya la ngqotshwe khona ama China siyaya la ngqotshwe khona amabhunu siyaya yabo sifike senze lento ethu okukhohlakala emini ayibusuku emini sisifake lesigubhu siphinde futhi silande emini kodwa wena uma uzokwazi ukuzenzela konke lokho ngizokunika kona ngo18,500 uhambe uyozenzela kodwa ke umuntu awukwazi ukwenza I repeat umuntu awuzokwazi ukukwenza uzokunika mina u20,000 uma usuhlale lapha ekhaya ungezi la kumina uyozuza kumina mase kuphele 7 days maqeda u7 days imanxa usihamba nawe ke manje sesiyowulanda yakuzwe ukuthi awuzofika sengobeka etafuleni kwezisiphukuphuku ngithi hayi usubuye emzini omkhulu cha umsaka nawufuneka mina ngizohamba mina ngifike ngutshale mase sihambe nawe
sesiphethe inkukhu emhlophe sesowulanda sowuhlambulule sisuke nawe sihambe siyolwandle sifike olwandle sibikele amadoda amadala amadoda aphelele amadoda aneqiniso siwatshela ukuthi nanku amamiliyoni nje wasuthathile uma sizocela kunene ukuthi uhlambululeni wonke amathunzi akhona bese siyawuhlambulula olwandle bese sesiyabuya nomamiliyoni uyabuya ke nomamiliyoni ke manje usuhamba nawo ke usuyokwenza lento wena obuthathele yona umamiliyoni ke umuntu othi babudokotela angisifuni isithwalo babudokotela ngiyawazi umphumela wezithwalo babonile abantu abathwele ukuthi kwensekane kubona ngalo ndlela ngicela unginike indoda eneqiniso indoda ewumamiliyoni ngizokunika kumamiliyoni kodwa uzokhokha u20,000 angikuveze lo kule nyanga kuphela u20,000 kodwa mase kushaya umhla ka1 umamiliyoni uzobuyela emalini yawo ngoba mina ngeke ngigije emathuna ngene umfana mina ukuthi ugijimisa emathuneni ngenxa ukuthi uzokunika 1500 you understand ngoba phela yonke nalele ibha yakho mina ngisha incosta ngihamba imoto yami ngithatha yonke into ngiyenza mina kulo 1500 ongithume wona I don't work like that I don't do kodwa njengamanje ngoba ngisafuna ukuniprove ukuthi singawakha umuthi ethically ngendlela eright uphinde usebenze futhi kodwa ake unginikele imali engithi ngiyifuna mina ewu20,000 on before uze kumina kodwa futhi angilikhuluma iqiniso uma ngokuthi phela umhlaba usoba corrupted woza wena uphethe u20,000 ufike unginike lo 20,000 uma usuhlale leThekwini na for 7 days uma uhluleka lokho uzophinde futhi ubuye bakithi uma ukuthi wena ungakwazi ufike la usuke eFree State ufike uhlale uma usuke eRustenburg ufike uhlale 7 days la kulungile kodwa umuthi ngoba usuke eBizana usuke ophongo la ngeke uhlala uzophinda ubuye kulungile futhi nalokho uzofika ukhokhe uhambe khona baba nje simakhele usuke esikhotha umuyimbe usuke emzimkhulu uzofika ukhokhe musu wenzalwa yonke into umkhonto sikwenzele mase usuyahamba asikho isidingo ukuthi uzoya emangcwabeni wenza ufika ukhokhela ushiye kanjalo uhambe kuzoya mina ngedwa ngoba wena ngikuthembi kwakunemfihlo lapha kuba miliyoni ezenziwayo lezi mfihlo lezi wena ungase uzirecord because nina nigcwele ku social media ngithembi kakhulu when it comes to into zangempela kungcono uma usowulanda into engiyenza mina kade ngifika lapha uyazi leyo nto mina ngikutshela yona uma wena uyowenza umamiliyoni ufike ngikutshela ukuthi hayi uzofika kwenza kanje lapha ufake lento uthola into ukuthi usebenzeke this is babu dokotela wesizwe wajabule wathi lana bengikutshela nje ngendoda endala indoda ngempela indoda umamiliyoni wemadoda ake sikhulume sinabantu lana abafana ongabafanisa nenkawu ufike ubeka inkawu ubeka ubanana ubeka imali kodwa inkawu ithathe idla ubanana iyeke imali kunabantu njengamanje I repeat kunabantu njengamanje they are at work emsebenzini wabo mebo check imali epension abangayithola is 350 kunabantu njengamanje mebethi bo check ipension yabo njengoba besebenza ku government u850 if bethatha retirement now bengakahlala 65 do you know lapho ukuthi kungaphuma ifranchise ungathenga ifranchise ngo500,000 ungathenga ifranchise ekunika 30 to 80,000 ngenyanga rather than uthathe imali othenga ikhumbi do you know ukuthi imali oyisebenzayo it will never generate interest imali oyisebenzayo it is not made to accumulate profit but le mali wena oyiyeka lapho lokuyilunguza le mali le uma uyithatha le mali uyoqala ifranchise do you know ukuthi njengoba nina nisebenza nje enkampanini ezahlukahluka kodwa nibe nidlala istokfela ndawonye nithi mina ngikhuluma nje no3 mina ngathatha imali enonke ningakwazi ukuthatha ningakwazi ukuvula uKFC nibe ijoint venture niyacabanga nje lokho nanginokuthi lokho nimosha isikhathi ndlala nestokfela into inzululwana phela into labantu into eyisiyezi lento angiyiboni iyaphuma noma iyashona noma iyashona ngifuna siyibuke lana ngoba abantu bebefika kuthina they are aging a lot athi umuntu babudokotela ngina 2 years ngiretire ngaphuma emsebenzini no 1.1 ngakhokhela ukuthi ngahamba ngozama ukuthi bantu lokho aphume ku social media lokho aphume na ku TV ikapa loduma ngibe ukuthi ngabona futhi kwa KZN1 TV ngambona futhi nomuntu ngathi hayi lo muntu uneqiniso ngafike ngasho namhlanje abantu sengicela nje ukenzela imali eshaya sengisele 2500 kumanje ugesi awukhokhelwa amanzi kade kavalwa
Kodwa lezi zinto siyazikhuluma, mina nginawo 2 years ngenza le channel. Ngiqala ukukhuluma kubantu past 5 years, ngikhuluma into efanayo ukuthi akibe sibe vigilant about how we spend our money. Ngoba ngempela if wena uza kumina uthi baba Dokotela ngivule ngithenga i-franchise lapha ka Big Joe. Thenga i-franchise lapha ka Big Joe, manje ngifuna into ezokwenza kube busy. Ngifuna ngichesanze ka Debonets, ngifuna into ezokwenza ibe busy. Ngithenge i-franchise ya Fishways, ngifuna into ezokwenza ibe busy. Uhlukile muza njalo ngoba uza nento oyiphethe ufuna ukuthi sigerminate. Ngathi germinate, hayi germinate. Madoda yazi umuntu mangakaza lidla ikhekhe. Yabo nje indoda enganidla ikhekhe inkinga nje. I said germinate, not generate. Ngicabanga ukuthi umuntu ofika ephethe something esandleni athi unento ayenzayo kuba lula kakhulu ukumsiza rather than kumuntu ofuna uwenze inception, osafuna incubate ngomuthi. Yena ayikho into ase-incubatile sekufuna ukuthi germinate. Usafuna incubate omunye uza kuwena njengenyanga ngoba ethi ufuna ukufana nawe. Mina ngiqala ukwenza lento ngo-96. Manje wena ufuna ukufana nami ngo-2025, 29 years. Ufuna ukukhava manje u-29 years. Wena una 18 months uyekile emsebenzini. Ngeke ukhave into ka-29 years ngo-18 months. Abanye baye esilapha babo namhlanje bale ingane yami oqala 92, balingana nengane yami oqala. Yebo. Manje wena ngeke futhi ufuna ukuba i-square up nento efana leyo. Umfana nje ngamzala wami Mpendlo wa1992. Engamzala ingane intombazana ekuthiwa nomuso waka Sikhosana wa92. Manje ke angifuni ukuthi umuntu othi ngibe ngithi mina ngiqale ukuthinta ikhambi ngo1996 mase kuthi ngo2025 athi baba Dokotela nami ngifuna ukufana nawe. Into engelula, into virtually impossible. Into awuze enyangeni ngoba ufuna ukuzoqhodalana nayo. Uthi ukufuna ukufana nayo. Uyi competition already, usuyi threat ukuthi lo muntu mhlambe lento engizomnika zona ufuna ukuzithwebula ngehle mina naphakame. Should I release everything kulo muntu umethi baba Dokotela nami ngifuna ukufana nawe? What is the meaning of that? Kuba lo muntu uyasho ukuthi uyinyanga. Useyi threat ke kuwena. Asibuyeleke lana. Njengamanje kunomuntu ochef. Head chef e-restaurant. Kunomuntu head chef e-restaurant. Lo muntu has worked kwi-hospitality industry for past 18 years. Esebenza ukupheka, was known, usebuya ngisho kuma cruise liners epheka nakhona futhi. Kodwa lo muntu uyamazibuza ukuthi i-mindset yakhe ithini? Akacabanga ukudayisa le moto anayo. Angayisebenzisi njalo vese wathenga imoto enkulu ngoba efuna ukubona emsebenzini. Dayisa le moto lena uyiseka kwi-bikers bangakunika u250 ngale moto le. Uma ube settled kuma Uber, uma usuyovula i-restaurant enamatafula awu4 kuphela. 1 2 3 4 bahlala lapha abantu kulungile. Ekseni breakfast abantu bayithole kweni, lunch bayithole kweni. Breakfast, lunch bayithola kweni. Emva kwaloko ama-restaurant uyawaphekela. Unama menu ama-restaurant owaphekela, but start your own restaurant. As much as ushiswa ama-prawns laphayana nama-tattoos amaningi angaka kodwa usa-restaurant, ngesikhathi ushiswa ama-prawns lapha sisabala ama-tattoos kuwena ukuthi le mali waspend ama-tattoos ngabe wenze into namhlanje ngami. Awube wazi ukuthi i-restaurant yakho nakhona lokuyobheka lapha ukuthi yini abathi yabashodela e-restaurant yakho. Akube khona into oyenzayo ususebenza isikhathi eside ama-restaurant. Kufuze ukuthi ngabe nawe manje you have established something yakho. Same thing applied kuma-security guard. Security guard, they are relaxed too much. They've got isikhathi eside, especially guard grade A no grade B. Loya muntu smarter than the principal at school. Believe you me. Igadi
ino grade A no grade B lihlakaniphe okudlula uprincipal at school. Ngine plant lana kwa engine. Lana nje eduzana engine. Uma ungathatha uprincipal umdeploy lapha uthi angenzani. Ngitshela into elula nje. Ngisinebhano senkampani amabhano la eThekwini King Shark. Thatha nje any head of school eShowteam uyideploy lapha nje. Uthi nanka amagade angaphansi kwakho bonke wenza njani. Akazi kungaduma insimbi ukuthi enzani ona lamagadi yini okufuze ukuthi ayenze. Umfake control room abona ama blue light in akazi yonke lento uthi isho ukuthini kuyena. Akazi engisho ukuthi laba abantu bahlakaniphile laba bantu but bahlezi phezulu kokuhlakanipha kwabo. Security guards are very smart. Very smart. Uthatha security guard njengoba uthatha uprincipal umfaka esibhedlela any hospital that you know. Big hospital. Ugrade A uyazi ukuthi into yokuqala amagadi angahlali ndawo yona hlala lapha nahlala ephosini akwa desert post. Lona akazi ukuthi kuthiwa desertion ukushiya post yakho uze ngapha. You understand? Igada lwafaka ama headphone emadlebeni number this number one elekepisa kona semsebenzi kona phone wami beka khokhe kepisa gqosko sasemsebenzi. Uprincipal akayazi lonto leyo. Yendoda fasa amabhozi igada aqoqa kanje. Tuck in your shirt igada ugrade A lo uyakwazi ke lokho. Uyazi ubhema phambi kwama client. Uma uzobhema iclient ufuna lingakubona ubhema. Uyakwazi konke lokho. Uyazi ukuthi impumgate ayihlezi phakamile ukasho ukuthi liyashisa la impumgate ayibe phansi. Uvula ngoba wenza access control lana owenza looking control. There is an access control and looking control. Lana impumgate ufuna ihlezi iqondile. Kodwa uprincipal mangadeploy lapha empumgate phaka manje yena ngabona kunormal. Engisho ukuthi laba abantu ama security guard ahleli phezulu kwenqondo zabo. Yini wena ekubambile? Buthi omdala ngiyahlonipha. Yini lena ekubambile bafu? Ukuthi uregister yakhe company. Kuthi njengoba usebenza lapho unabantu njengamanje abagadile ebuilding elithize elihlala ama student. Unamagadi awu4 emini awu4 ebusuku awu2 officer lamagadi. Unamagadi awu10 afakwe lapha. Wena likhi client ongalawazi wena ukhuluma neminister kanje. Yini ekuhlulayo ngoba amaphepha nawo. Yini ekuhlulayo ukuthi unika uminister umsebenzi wakho iminister izobheka ukuthi njengoba le company endaweni ukuthi ne company ene contract esiphela sicela ukuthi ke sibone amagadi akuthengiza kanjani. Uhlulwa yini? Uhlulwa ukuthi ufuna imakukhushula imali. Uyafana ke nenkawu prefer ubanana rather than imali because when ubona le salary abakunika yona isalary yakho it's a model of bribing you to remain in your post in your position not to grow. But if they can fire you in order for you to leave you must apply intelligence to recruit people who will work for you in order for you to leave. This is how we did. Mina ngathi mengiyeka emsebenzini ngo December 15 I came to the resolution that if ngiyeka I will employ people who will work for me so that I can live. And today I've got people who are working for me so that I can survive. Now bengilethela ukudla omunye abasebenzi so that ngizokwazi ukuthi ngidlaye ukuthi bengothenga ukudla kulethela ngigijima ukuthi konke sekuyasho angiphuthumi. Now ngiyadla manje because I choose not banana, I chose money. In order for that le service onayo emsebenzini is like banana. That when uyihlalele leave that banana consider imali ngoba imali ithenga obanana abaningi. Le mali wena oyihola manje ngiyakutshela nje bafu njengoba usenze ze security guard le mali oyihola manje uma unamagada awu4 ingaphindwa ka10. Just unamagada awu4 nje kuphela asebenze bini awu2 asebenze ebusuku ngoba kwenye indawo yakho mase kuzothi kukhona awu2 futhi aba relief angama relief. Le mali oyihola a month you can times it times 10 up or times 5. Lento isabayo yena ayikusabi. Lento wena uthi uyisaba ayikusabi yona. Iyona ezokusiza futhi ukuthi ube unemployed. Then you employ people because you're unemployed. Because abantu aba understand ukuthi wonke ama CEO are unemployed people. Bonke abantu aba own ama company are people who are unemployed. You will never own a company while you are working as a school teacher. This is Babu Dr. Babu Sisbo Jabulu Mfana Mhleja Khehlela uMzulu abancincisi siyabonga.